Kusuke umsindo eGrosgovenor Girls High School ngenkathi abazali bebedinwe beganunu wabo befuna ukukhuluma nongqongqoshe ukwazi imshengu ngemuva kokuthi abafundi bekhale ngothisha abathi bayabacwasa. Abanye bothisha basolwa ngokuthi basebenzisa ulimi olunokucwasa ezinganeni zabantsundu. Kubizwe amaphoyisa ukuzokhipha abazali kanye namalungu eEFF abesemagcekeni esikole. Abazali bebefuna ukukhuluma nongqongqoshe umshengu yize ebesekhulume nesigungu esilawula isikole kanye nabaphathi. Abafundi bathi sebekhathele ukuhlukumezeka. How do you condone racism at a school as a principal? This white learner was then moved out of her class and placed in a class that was not of her academic ranking. Abazali bathi bakhathazekile ngezingane zabo ezilahlekelwa isikhathi sokufunda. Into sifunayo ukuthi sithole izingane zethu kuphela. Ngoba manje yabo yonke lenyakanyaka manje siyinkinga sifuna izingane nje kuphela. Ukuthi besikhiphele izingane nakhona futhi sicacisele ukuthi kahle way forward ngesikole ithimba. Into eyenzakalayo bebefika kubuwanyawanya nje bese beyahamba singaphinde sithole ukuthi kwenzakalani. Sinethemba ke kulokhu ngoba sitsheliwe ukuthi kuzothatha nje izinsuku eziwu21 ukuthi babuyele kuthina basitshela ukuthi ikuphi abakutholile bese kuyaqhutshekela phambili. Izisebenzi kuzomela zisebenze ngokusheshsha ukuphenya ngalezi nsolo okuthiwa ziqale ukuzwakala ngo2019. Sizoqoka ithimba elizimele. Elelo thimbu HOD uzoliqoka by Friday ufuna bese liqokile with clear terms of reference. Ezofika lapha esikoleni likhulume nabafundi, likhulume nabazali, likhulume nothisha na wonke umuntu othintekayo ukuze likwazi ukuhluba indlubu okhasini. Umshengu uthi isigungu esizoqokwa sizobuyisela umbiko ngemuva kwezinsuku ezingu21. Londe Khadebe, SABC News, eThekwini.